Lesabuko sizonethula nansi i-back cover yethu equkethe uhlu lwezingoma ezizotholakala kulo msebenzi kanye nama-features ethu. Zimi kanje ezami izindlu kulo nyaka, Inkosi Yamagcoma SA, uSicebu lapho, Insizwa kaDlamini, Ivulandlela liphethe iy'ngoma eziwu-17, another artist, another 17 tracks, 2025 album le. Ake siyibheke ukuthi sime kanjani ingoma. 1, Amabulawo. 2, Uthando Luhle featuring uSigoqwana. 3, Ibuza Iminyaka. 4, Kushoda Wena featuring uSneh Ntuli, intokazi enenhlahla kakhulu ukuthi lapha kumaskandi isebenze nabo abaningi bayayifeature-risha. Number 5, True Colours. Number 6, Abangani Bakho. Number 7, Isidibene. Number 8, Umthole Nengane, Umthole Enengane. Number 9, Sithole Kabi. Number 10, Bahamba Bonke. 11, Khala Zome. Niyakhumbula-ke iy'nkondlo phela iKhala Zome Mntakama. Sezadlula lezo nsuku, sisakhula sithandana, primary madoda. Right. Number 12, Ngizohlala Odabeni. Number 13, Amadayimane. Number 14, Isazochumelana featuring Buhle. Number 15, Ukwaliwa featuring Sneh Ntuli. Iyabuya futhi intokazi okwesibili uMphemba feature. Number 16, Ungenza Unodoli. Number 16, Phambili King Polite. Kubukeka ziningi futhi engahle zibe zothando. King of Love, Dr. Love, insizwa le icula kakhulu ngothando and uyayishaya ingoma zothando, angeke lokho ngikukhohlise. Hey, uyishaya ngempela, selokhu nje yafika nje. Uyawushaya u-9 tracks ekhuluma nje ngothando. Futhi insizwa ekwaziyo ukuthi express when it comes to uthando, ngoba-ke iy'ngoma zakhona zihlala kakhulu abantu besimame bayayithanda bayikhonzile. Bayayazi-ke imbokothe-ke into enothando phakathi, sheshe izwele. So album yakhona-ke iphuma ngeyi-28, wayibeke kanjalo-ke odadewala kuzona zonke-ke iy'tolo za-online digital platforms. Abanye-ke babaculi uSicebu abakhipha umculo wabo usabalale, abantu bawudlale ngempela, and indlela ahlele ngayo iyacaca, i-obvious, i-clear. Hhayi lokhu umuntu eyale nale manje sekumane lokhu ecingwa-ke, umuntu uyakhipha, uyathembisa umuntu uzokhipha ikhava, uzokhipha ini uhlu. Uthanda nje leyo nto leyo nje ukuthi i-attention ibe kuye umuntu engenzi izinto ngendlela eyiyona. OSicebu bayariliza. Ubani futhi omunye owakwenza lokho? UFalapho nawe kwaba yinto ecacile. uLuve kwaba yinto ecacile. Khuzani nabanye nje. Kuyabe nje i-click. Manje umuntu lokho encengwa-ke elandelela, hhayi suka. Confuse abantu leyo nto leyo. Asazi ukuthi abantu bayenzelani, bengafuni ukuthi bebe straight, kube kunabantu abasapothayo. Kumele wazise abantu ukuthi umsebenzi ume kanje kanje. Simple, khona abantu bezo-prepare, bezothenga amadatha abantu, belungise abantu ukuze bazi iqhawe labo lizokhipha. Kube lula uma kunjalo. Kodwa-ke akunankinga. Sesiyobona-ke esewukhipha-ke umsebenzi wakhe kuSicebu, Nkosi Yamagcokama laphayana. Sibone ukuthi-ke uhamba kanjani. I'm sure and I hope uzohamba kahle and I hope abantu bazowuthokozela. Omunye wabaculi osebenza isikhathi eside bephusha lapha endimeni. Nkosi Yamagcokama, sibonge ithuba.